umuntu oyisitabane angimamukeli mina. Ngimamukela kanjani umuntu ohlulekile yena ukuzamukela ukuthi umuntu wesilisa? Manje laba abagqoka nje kanje njengathi abaney'ntshebe ey'nkulu njengani. Ayi bawusibalukhula sile. Bonke abanomoya wobutabane ngabaphenduke. Mhlambe baba ST angimemezela umusa kaJesu. Yes. Ukuthi umusa kaJesu uyangena kwaNdlwana. Uyangena nala abantu abangangeni khona. Mhlawumbe ngingagcini baba ST ngishiya ilenga nje kanje. Umusa kaJesu noma bethiwa because iqiniso nje khona izitabane seyifuna ukusizakala. Kodwa zithi uma ziyibuka ziyibona engafanelekile. Ngenxa yokuthi uyasizwa la ukhonza khona. Vumela ukusizwa, hlala phansi usizwe. Ngoba umusa kaNkulunkulu udinga uphendukile. Futhi angeke sikiyeke ungaphendukile. Siyolishumayela ivangeli until uzophenduka. Futhi ngifisa ukisho nalento ukuthi ifebe yazi ukuthi ziyashunyayezwa, kushunyayela ngazo wonke amalanga esontweni, kodwa ziyeke kuze enkonzweni.